Thatha leli shuba sikubingelele mbukeli womthandazi Dlamini YouTube channel. Gama lami ngukhuleka ngakamlothu Sibongo Samba ngibiza uGolden Voice. Ngihambisana nomthandazi Dlamini uqobo lwakhe. Sawubona dokotela. Sawubona msakazi. Ngiyafisa ukuthi sikhulume le ngoba uthola ukuthi ke uma ngabe siphahle ekhaya mbukeli umuntu ubiza ubaba eze ngomkhulu ngokhokho njalo njalo njengabantu abamadlozi mhlambe sengisho ngoba mangabe shuthi ubaba akaseka abantu abasekho emhlabeni bonke siyababiza emsamo. Ngifisa ukubheka la uthi ukuthi Dlamini ngizobiza ukhokho njengoba owami ukhokho kudla mhlaba nje utho mhlambe umunye umuntu waye elwizimpi kudala wayesedlule emhlabeni ngoba uzokhumbula ukuthi ke abantu bayalandwa njalo njalo kuna lokho. Ngifuna ukubheka ukuthi ukhokho okanye umkhulu owadlula ngengozi noma ke ngezimpi la adlulela khona sithini leyo kuba kanjani akukho nje kufike kube nobuhixihixi khona. Engakusho umsakazi ukuthi ubuhixihixi buyaba khona because abanye abantu abambe emhlabeni bahamba ngale belief leyo ukuthi namanje kusekhona lezi zimpi ezikhona kudala. Okay. Badinga ukuthi ungathi noma uhluxoxa nabo njengemnikazi wekhaya. Kucha abantu abadanje abantu lemathuneni. Udungudungu lwalukhona selwaba ngcono manje. Okay. Njengamanje sekunabo COVID. Oh yeah. Abantu abalele emathuneni abazi ukuthi COVID yini. Basibuka sifake izamfonyo abazi ukuthi shokuthini kanti ithi ngehlonipha uhulumende. So kuyadinga ukuthi yonke into oyenzayo kahle emsakazi uyibike lapha emsango. Kunabantu abahambile emhlabeni abaningi kakhulu bahamba endlela ezahlukahlukene. Yeah, umnye uhambe vele afilathele umnye bebe inhliziyo yakhe ibhlungu. Kodwa ugathi ukwenzele into enhle ngemuva umnye uhambe ngegwazwa yabona ukuthi into leyo. So ugathi ethe into enhle but ngihambe ngento ebhlungu mabe kundlela owenza ngayo ukuthi leyo bhlungu bakhe buvaleke. Ngoba iqiniso lihle isembe sabheka sabuka no kunabantu abandlule emhlabeni ngoba kufika isikhathi. Kunabantu abendlula emhlabeni isikhathi sakefika umsakazi. Alright. Amen. Ake siyenze kanje. Ngikhuluma ngomuntu ozwa ukuthi yazi nami umkhulu wami kuthiwa wadlule eyintweni ezifana nalezo mhlawumbe wadlula ngengozi okanye ubaba okanye usibani bani. Wenze njani ukulandelela umgudu ukuthi igcine kwenzeke kahle? Angithi ke umsakazi into ekhona uma umuntu eshona ngengozi uyalandwa ebuyise ekhaya. Iphinde futhi lengozi ivalwe ukuthi nganokuphinde lengozi yenzeke. Uyazi kunemkhubo khona manje. Okay. Uthola ekhaya umuntu omdala uzofaka ingozi yemoto. Izinto we3 nibe 4 lokho nifaka ingozi yemoto. Kunemkhubo ekhona emakhaya uthola ukuthi ekhaya kuyashona njalo makuzokhula umbila ehloko. Njalo ekhaya kuyashona kufanele nisume njani niyoyivala into leyo. Uthola ekhaya nonke njani lotsholo anishade futhi. Igcine into intela nonke lo mkhokha lo yabona mos iza kini nonke njengoba ninjalo. So we must and kuyadingeka ukuthi vele uma le something enzeke ekhaya or umuntu udotshuliwe ugwaziwe phela ingozi yemoto lona ikulandele phinde futhi nekuvale kokuphinde futhi kwenzeke lokho. Ngoba ukuthi ke iyacaca. Okay, umuntu mangabeza kuwe Dlamini athi ke ngezwe nikhuluma ngodaba olufana nokuthi umuntu mayedlule ngengozi iziphi izinto kumele zenze uyakwazi ukuthi umlekelele. Msakazi ngiyamelekelela. Uyabona msakazi lapho ngiyake ngasho ukuthi uyabona mina kunezinto engeke ngiyibuke emhlabeni. Ngeke ukupheka konke nangumuntu. Okay, yes. Umuntu ngiyamsiza. Mina mhlazi ngigudi kakhulu ekuprofitheni umuntu ukuthi umuntu ngimprofethe. Okay. Imtshela indaba zakhe. Kungako ngathi ngifakala isikhathi esiningi ngikhuleka ngithandaza ngingena semanzini. Hayi ngoba ngikholwa kakhulu mara nginesiphiwo konke yangena kimi ngaphakathi. So lo muntu lo msakazi ngamsiza. All right. Ngaba ukuthi ke iyaqonda osixoxela ukuthi usolakala kanjani enombolweni? Ngisepiteti eMpumalanga 0715292117 0731044 262 ngiloko msakazi. Siyabonga. Amen.